Sidaluliwe isamba sika 3 million amarandi uRamaphosa athenge ngaso uphakela umthakathi kanye noNgizwe Mchunu. Umengameli weLabour and Civil Organisation usedalule ukuthi uphakela umthakathi wamtshela ukuthi umengameli ufisa abahlangane kunochwetshalalana afuna ukumnika lona. Kanti oqhamuke nomuthi osiza abantu asebeyimlutha yezidakamizwa ukubalwa kuzo utshwala, insangu kanye nokunye akasabuthi quthu ubuthongo kulandela ukusatshiswa ngabahwebi bezidakamizwa. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News no TK Zuma, sanibonani. Sidaluliwe isamba sika 3 million amarandi uRamaphosa athenge ngaso uphakela umthakathi kanye noNgizwe Mchunu. Lokhu kudalulwe umengameli weLabour and Civil Organisation uMelusi Zondi namhlanje ngo-12 emini. Egeqa magula okamancinza namhlanje uthi uphakela umthakathi wayevele azi ukuthi uzohlangana nomengameli ngoba wamtshela ukuthi umengameli ufisa abahlangane kunembijana ewuchweba afuna ukunika yona. uMancinza uthi wabe semdonsa ngendlebe wathi angalinge ayamukele leyo mali ngoba kuyobe sekuwuphawu lokudayisa ngomzabalazo. Noma kunjalo ke ngeke uyazi iyadida lento. Uyakhumbula ukhumbula iPodcast and Chill ukukhanye lo ulokhuzana uGhost Lady. Uthi uNgizwe Nkosi Mchunu wamfonela wamtshela uzohlangana nomengameli days before. So bona bathi bazunywa nje ngekholi bebheke standardini besuke eGoli kwaphoqa ukuthi bajike. Nako ke manje ke nolokhuzana noMancinza. Uthi umlungisi uphakela wamtshela straight personal. Wathi hey uyazi umengameli uloke efuna sihlangane ngathi kunemali afuna ukunginika yona. Wayesemkhozi emva kwaloko eseyile emva komhlangano akasabamba ama calls akhe akasamphenduli useyamblutika. Uyayibona indaba? Akasazi phela manje uzothini ngoba uthi wathi amtshela wathi hayi mina angiswele kusho uphakela wathi mina ngifuyile mina nginenkomo zami ezi more than 500 nginembuzi ezi more than 1000 angiswele ngeke ngize ngiyenze leyo nto. Uma kodwa esewubambile umhlangano nomengameli akasawabamba ama calls kaMelusi akasakusho uMelusi njalo akusho mina ngeke uyazi uRamaphosa unesono man. Ungatheni ibhuli yethu madoda ibhuli yethu uyitheni impela ulitheni ibhubesi ulitheni uwakhiphe wonke amalokhuzana uhambe nawo lisale libhonga ubala nje. Sixolise nanto udaba. Before baye kulomhlangano omhla 29 zethi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa bamnika imali engango 3 million esiyonke. Kodwa waqale kwakhipha ideposit o1.5 million. After imedia briefing kwakumele kuphume futhi omunye u1.5 million esiyonke imali kwaba u3 million. Zikhona ke lezo insolo enjalo okusho ukuthi uma ukuthi ngempela lo nto yenzeka ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethola imali uBhejane Chauke omunye usondelene kakhulu noRamaphosa loyo kuthiwa imali bayithola kuyena. Oqhamuke nomuthi osiza abantu asebeyimlutha yezidakamizwa ukubalwa kuzo utshwala, insangu kanye nokunye akasabuthi quthu ubuthongo kulandela ukusatshiswa abahwebi bezidakamizwa. Ufuthi Ndlovu oqhamuke nomuthi uyazi uGatsheni uqhamuke nomuthi ongakazi ubonakala. Mina akangikaze ngiwubone. Bengingazi mina ukuthi khona umuthi osiza abantu ekutheni balokhuze bakwazi ukuhlukana nezidakamizwa. Igama la iyeka yezo. Uyeka yonke into njena eyisidakamizwa kungaba insangu, utshwala, iwonga, yini lo okunye okubheka crystal meth yonke le mfishi leni. Kuyenzeka phela umuntu uthola ukuthi uyabhema akasathandi. Ingakho sithi usewumlutho usuke usuyisigqila saleyo nto iyona esuke isicontrol ngisho utshwala kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uphuza nje akasathandi nanoma yipi imali ayitholayo uyiqedele etshwaleni noma ezidakamizweni yabo ngokuhlukahlukana kwazo. Lalela ke lo muthi lo uma ke wawuphuza uyiyeka stress engibona abantu abaningi abatestifyayo uphelelwa icraving awukabe usazizwa ulangazelele leso sidakamizwa leso emva kokusebenzisa lo muthi kaGatsheni and indlela noma ahlukene ama categories akhona but indlela ama prices akhona reasonable ngakhona. Sixolise yeka phansi lonke uhlobo lwezidakamizwa kulo muthi ushiya phansi ungaphindi ubheke emuva. Sinama categories noma izigaba ezintathu ukhetha esisodwa esihambisana nawe. Isigaba sokuqala uyeka utshwala, insangu kanye nogwayi. Kwisigaba sesibili uyeka irock
iwunga, antidepressants, isnake, ugwayi wokuhogela, ihubbly bubbly kanye nokunye okuningi. Kwisigaba sesithathu uyeka icocaine, iheroin kanye nokunye. Uma kuwukuthi nawe usungumlutha wezidakamizwa, usuphuza noma usubhema noma ungasathandi, xhumana nathi kulezi nombolo ezingezansi. Yeka phansi lonke uhlobo lwezidakamizwa ngebhodlela nje elilodwa.